Amen. Grace, peace, and love from God our Father and the Lord Jesus Christ be upon all of you. Amen. Umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu Baba wethu naseNkosini yethu uJesu Kristu makube nani bazalwane nonke emakhaya nalapho nikhona. Amen. Our title today is programs in funerals. Liars. People lie in funerals about the deceased. Amen. Isihloko sethu bazalwane namhlanje, indaba enkulu ila ku-program, kwizikhulumi ezikhuluma ku-program, abaqambi manga. Amen bazalwane. Let's get right away to the book so that I'll have time to explain some other things. Let's go right straight to Job chapter 21. Job chapter 21 verse 7. It reads as follows. Job chapter 21 verse 7. Why does God let evil people live? Let them grow old and prosper. Verse 13. They live out their lives in peace and quietly die without suffering. Verse 14. The wicked tell God to leave them alone. They don't want to know his will for their lives. Those are wicked who does not want to know God's will in their lives. Amen. 15. They think there is no need to serve God, nor any advantage in praying to him. Those are wicked. Those are wicked. Those are evil people who says they think there is no need to serve God, nor any advantage in praying to him. Now, if you have such a person in your family members, the question is, they don't want God in their lives. But when one of them dies or there is disease in a family, they want a preacher to be present in their funerals, but they don't want God. Even if you know that this person did not believe in God, but when he dies, you go and look for a priest or a pastor or a bishop to come and preside over his funeral, knowing exactly that this person did not believe in God. Amen. Let's continue. Verse 32 from 15, verse 32. Verse 32. When they are carried to their graveyard, to their well-guarded tombs. 33. Thousands join the funeral procession, and even the earth lies gently on their bodies. Amen. They are buried. These wicked people are buried like everyone. But they don't want God. People come, joining the funeral procession. Thousands joining the funeral procession, and even earth lies gently on their bodies. When they are carried to the graveyard, to their well-guarded tombs, they also have the same funeral procession. But they say they don't want God. Let's go in isiZulu. UJobe chapter 21. Verse 7. Verse 7 ifundeka kanje. Ababi baphilelani baze babe badala? Yebo, bakhule emandleni. Verse 13. Baqeda imihla yabo ngokuhle, behlele endaweni yabafileyo ngokuthula. Behlela endaweni yabafileyo ngokuthula. Abantu ababi nabo lapha. Sizawuchaza incwadi. 14. Nokho bathi kuNkulunkulu, suka kithi. Asifuni ukwazi izindlela zakho. USomandla, verse 15. USomandla uyini ukuba simkhonze na? Siyakuzuzani uma sikhuleka kuye na? Umbuzo-ke la kaJobe uthi-ke ababi baphilelani baze babe badala, bakhule emandleni. Bese ethi la baqeda imihla yabo ngokuhle, behlele endaweni yabafileyo ngokuthula. Nokho bathi kuNkulunkulu, suka kithi, asifuni ukwazi izindlela zakho. USomandla uyini ukuba simkhonze na? Siyakuzuzani uma sikhuleka kuye na? Amen, mzalwane. Uma-ke unomuntu onjalo emndenini ongayifuni indlela kaNkulunkulu, amen bazalwane, bese uyashona okanye uyashonelwa, uyofunelwa umfundisi ukube abe khona, afihlwe njengamakholwa, kodwa benazi ukuthi lo muntu akanandaba noNkulunkulu, kodwa uyongcwatshwa naye umfundisi. Iyadida-ke lento, uthole-ke sekumiwe lapha kune-program, umuntu omubi ukhulunywa kahle, akukhulunywa izenzo zakhe ezimbi. Uma ufunda le ncwadi kaJobe, iyachaza ukuthi lo muntu lo unqotshwe ukufa, ukuba akafanga bekayoqhubeka nobubi bakhe. Amen bazalwane. Asiyeni-ke encwadini elandelayo. Let's go to the next book, which is Ecclesiastes chapter 8. Ecclesiastes chapter 8, verse 10. Ecclesiastes chapter 8, verse 10, it reads as follows. Yes, I have seen the wicked buried and in their graves, but on the way back from the cemetery, people praise them in the very city where they did their evil. It is useless. Now, the preacher here says he have seen the wicked buried and in their graves, but on the way back from the cemetery, people praise them in the city, in the very city where they did their evil. It is useless. This is a program. It might sound versa versa here, but he is saying this very bad person from doing evil was stopped by death. Otherwise, he would have continued doing his evil. But death stopped him. But people praise him, praise this dead person like they do in a program. They say he was good. They don't say about his bad. Those are liars, which the Bible says cursed are liars. People lie in the funeral program. Amen. Let's read it in isiZulu. In isiZulu, Umshumayeli chapter 8, verse 10. UMshumayeli chapter 8 verse 10 ifundeka kanje. Kanjalo ngabona ukuthi ababi bambelwa ababengenile. bephuma endaweni engcwele. Ababi bembelwa ababengenile bephuma endaweni engcwele. Bababazeka emzini lapho kade benza okunjalo, nalokho kuyize. Abantu ababi bangcwatshwa amakholwa, abantu abangena baphume endaweni engcwele. Amen, bazalwane. Bababaze la bantu ababi ku-program, bathi abantu abahle. Uthi-ke uNkulunkulu kuMalaki chapter 1 verse 14, uqalekisiwe okhohlisayo, kusho ukuthi uqalekisiwe umqambi manga, ukhuluma kahle ngomuntu obemubi, ebewumbulali, eyi-rapist, ukhulume kahle ngaye uthi ubelungile. It is an insult kuNkulunkulu, it's an insult ebandleni, it's an insult efemelini. Ngizontshela ukuthi kufanele kuthiweni uma umuntu eshonile. Amen bazalwane, akunandaba ukuthi mubi okanye muhle. Amen. Let's read it, siphinde futhi singifunde uMshumayeli chapter 8 verse 10. Uthi kanjalo ngabona ukuthi ababi bembelwa babengenile bephuma endaweni engcwele. Bababazeke emzini lapho kade benza kona okunjalo, nalokho kuyize. Kuyize mzalwane ukwenzela umuntu i-favour efile ukhulume ngaye kahle ungamtshelanga esaphila ukuthi indlela ohamba ngayo imbi. Amen. Bazalwane asiyeni-ke sichubeke ngoba kufuneka ngichaze okunye. Let's go to Matthew chapter 24. I will explain some other things. Let's get to the chapters so that we can have enough time to explain things. This is Matthew chapter 24, verse 15. Matthew 24, verse 15. It reads as follows. You will see, that's Jesus saying, Matthew 24, you will see the awful horror of which the prophet Daniel spoke. It will be standing in the holy place. Note to the reader, be sure to understand what this means. Now, the awful horror that Jesus, that is why I didn't want to speak a lot previously and give the scripture a chance to say we Christians have to rely on scriptures. Now, Jesus said, you will see the awful horror of which prophet Daniel spoke. It will be standing in the holy place. Note to the reader, be sure to understand what this means. Now, the awful horror. Let me explain something to you, brothers and sisters out there. Let me make an easy example about myself. I am a Christian. I die, and as I die, I am taken to the holy place. People speak about in the programs about my being a Christian, my movement, my life as a Christian. My coffin is being put in a holy place, and then I am buried. The testimony about me testifies about my Christianity. Now, the following week, a criminal, an evil person dies. When that evil person dies, his coffin or her coffin is going to the same holy place where my coffin was. And they will be speaking the same thing that they spoke to me. There will be a pastor or a priest or a bishop, just like when they buried a brethren. Now that is the awful horror that Daniel the prophet spoke about, which is quoted by our Lord Jesus Christ. If a holy person dies, And is been put in so-called churches of God, because the churches are not churches of God, are churches of people. They are registered by their names. So they put a holy person this week, next week they put a criminal in the very same place. That's the awful horror, something that shouldn't be there. Amen. Let me read it in isiZulu. Matthew 50, Matthew 24, Matthew 24 verse 15 ngesiZulu bazalwane. Matthew 24 verse 15 ifundeka kanje. Uthi uJesu-ke, ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakalo ashiwo nguDaniyeli umprofethi emi endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. Now ngichazile la ngesiNgisi, ngizawuchaza ngesintu. Uma kufa umzalwane kulezindlu-ke zokukhonzela ezibizwa ngokuthi amasonto, kumelwe ukuthi-ke uma kufa umzalwane engcwatshwe ngabazalwane ngokwesizalwane, njengoba ashilo umshumayeli ukuthi nababi bangcwatshwa babengena bephuma endaweni engcwele-ke. Mamela-ke uma uJesu esho leli zwi elithi, ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakalo eshiwo nguDaniyeli umprofethi emi endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. Mamela-ke mzalwane, uma kufa ikholwa lifaka endlini engcwele la liyophumela khona bese kuyiwa emalibeni kule viki, kukhulunywe kuyenzelwe enzelwe i-program umzalwane ayiswe-ke emalibeni, kufe isigelekeqe, kufe umuntu omubi, ayobekwa naye, ayophumela naye endlini engcwele. Amanyala lawo encithakalo emi la okungafanele ukuthi eme khona. I-program inamanga kakhulu bazalwane. Abakhulumi, bakhuluma ngehlangothi eliyi-one kumuntu. Akusucabange nje umuntu umile ukhuluma ngomzalwane, ukhuluma ngomuntu amaziyo izindlela zakhe ukuthi azizinhle. For an example, umngani wendoda mhlawumbe eshonile, umkayo uhleli lapha, ebejola ahamba naye, ejola amazela indlela, waze wenza nomntwana ngaphandle, umile yena uyakhuluma ku-program. Umngani wami bewumuntu olungile, awuthanda umndeni wakhe, kodwa uyazi ukuthi umngani wakho ubejola uze unabantwana ngaphandle. Amanyala encithakalo emi endaweni engcwele ekungafanele ukuthi eme khona. Amen bazalwane. Sengiphinde-ke Matthew 24 verse 15, iNkosi uJesu ithi, ngakho-ke nxa nibona amanyala encithakalo ashiwo nguDaniyeli umprofethi emi endaweni engcwele, ofundayo makaqaphele. Bazalwane, ngihamba ngencwadi ukuze ngizokwazi ukunichazela kuDaniel chapter 29, chapter 9 verse 27, lamazwi akhothwa inkosi uJesu. Ithi khona-ke inkosi eyakufika, ithi maseyifika-ke iguqule indlela zokukhonza uNkulunkulu, ibeke iy'thombe esikhundleni sokuthi kubekwe izinto kukhonzwe uNkulunkulu, kukhonzwe iy'thombe, iguqule nendlela zokukhonza njengoba namhlanje kwenziwa. Abantu bakhonza ngey'phambano. Isiphambano bazalwane ihlazo, akusiyo into ongabeka ebandleni. Abantu namhlanje bathi badla isidlo, bakhonza iy'thombe. Isidlo bazalwane, isinkwa nguJesu, asikho esinye isinkwa. Asiyeni encwadini elandelayo uzokwazi ukuthi nazi ukuthi sifuna ngifuna ngizokwazi ukuthi uNkulunkulu akwenzeka ngichaze isikhathi ngisesenaso. Ziningi izinto engifuna ukuyichaza. Amen. John chapter 5. John chapter 5. John chapter 5 verse 24. Izochazekela kahle. John chapter 5 verse 24. If John chapter 5 in English, it reads as follows. John chapter 5 verse 24. That's Jesus. This is Jesus' teaching. 24. I am telling you the truth. Those who hear my words and believe in him who sent me have an eternal life. In other words, Jesus is saying, those who believe in him who sent, those who believe in him who sent me, it means God, who sent me, have eternal life. They will not be judged, but have already passed from death to life. Verse 25. I am telling you the truth. The time is coming, and the time has already come, when the dead will hear the voice of the Son of God. When the dead will hear the voice of the Son of God. Amen. And those who hear it will come to life. When the dead, when a person is dead, we preach Jesus. He says they will hear the voice. Amen. Let me continue. I will explain it. When the dead will hear the voice of the Son of God, and those who hear it will come to life. Verse 26. Just as the Father is himself the source of life, in the same way, he has made his Son to be the source of life. Verse 27. And he has given the Son the right to judge, because he is the Son of Man. Verse 28. Do not be surprised at this. The time is coming when all the dead will hear his voice. Why speak nonsense? Why lie in funeral procession? Why lie instead of reading Jesus Christ? Why don't we teach people Jesus Christ? Because remember, when a person passed away in those families, they are calm. Give them the word of God. Give them the word of Christ. Stop speaking lies and wasting time. Verse 28, do not be surprised at this. The time is coming when all the dead will hear his voice. Verse 29, and come out of their graves. Those who have done good will rise and live, and those who have done evil will rise and be condemned. Now, the program, it is designed to eat the preaching of the word's time, so that people don't listen to the word of God. I would prefer that if people want to read the program, they should read when was the deceased born and when he died, whatever he achieved. For me, that is enough. Because even if you call the neighbor to testify on behalf of the person who has died, some neighbors are liars. Amen. Because you can't be speaking one side of a person. Rather not speak at all. Amen. And now the Jesus is saying here in John chapter 5, verse 28, do not be surprised at this. The time is coming when all the dead will hear his voice. Why waste time not preaching Jesus? Why waste time? In isiZulu, ngesiZulu, John chapter 5, verse 24 to 29. Ifuneka kanjena ke bazalwane amazwi enkosi uJesu. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, ozwa izwi lami akholwe ngongithumileyo, unokuphila okuphakade, akayi kwahluleleni, kepha usephumile ekufeni wangena ekuphileni. 25. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, isikhathi siyeza, sesikhona namanje, lapho abafile bayokulizwa izwi lendodana kaNkulunkulu, abezwayo bayakuphila. Thalitha kumi, uJesu evusa indodana owesifazane. Indodakazi yowesifazane owayeshonile. Jesu wamvusa, walizwa izwi lakhe le ndodakazi yavuka ngegama leNkosi yami uJesu. Akumele sichithe isikhathi sezwi silokhu sifundana ne-program yamanga, bazalwane. Amen. Ngiqinisile, ngiqinisile ngithi kini, isikhathi siyeza, sesikhona namanje, lapho abafile bayokulizwa izwi leNdodana kaNkulunkulu. Abezwayo bayakuphila. 26 Ngokuba njengalokhu uYise enokuphila ngokwakhe, kanjalo uyiphile neNdodana ibe nokuphila ngokwayo. Verse 27 Uyiphile amandla okwahlulela, ngokuba iyiNdodana yomuntu. Verse 28 Ningamangali ngalokho, ngokuba isikhathi siyeza lapho bonke abasemathuneni bayakulizwa izwi layo. Abasemathuneni bayakulizwa izwi leNdodana yomuntu. Umosha isikhathi, usimoshela isikhathi, usitshela amanga ngomzalwane, usitshela amanga ngomuntu, ukhuluma ngomuntu obekangakhonzi njengoba ukhuluma ngomuntu okhonzayo, ukhuluma ngomuntu omubi, usho njalo uJobe bekangamfuni uNkulunkulu. Wena umile lapha umosha isikhathi sethu, ukhuluma namanga, ukhuluma ihlangothi eliyi-one, bazalwane. Umsabe uNkulunkulu, nizozwa ukuthi kuzokwenzakalani umuntu okhuluma amanga. Verse 29 Abenze ukulunga baphumele ekuvukeni kokuphila, abenze okubi ekuvukeni kokulahlwa. Incwadi-ke kaDaniel, bazalwane, fakazelwa inkosi uJesu, ngoba inkolo yakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofethi, uJesu Kristu ucobo lakhe eyitshe legumbi. Amen. Uma kushunyayelwe izwi, bazalwane, abanye abantu bayaphenduka. Uma abantu befelwe, ukufa, ngishilo, ngichazile ekuqaleni ukuthi akusiyiphathi, ukufa akusiyi i-feast, akusiwo umcimbi. Ukufa abantu bayayithoba balalele. Banikeni abantu izwi likaNkulunkulu. Amen, bazalwane. Banikeni izwi, ningabancishi into nikhuluma izinto ezingekho. IBhayibheli, uqalekisiwe umuntu okhohlisayo. Ithi inkosi uJesu lapha kuMatthew 20 25, ya, Matthew 25, ithi inkosi uJesu ngabo laba abakhuluma amanga. Matthew 25, ithi inkosi uJesu, Matthew 25 verse 25, uthi uJesu wenza umfanekiso ngenceku, uthi ngenceku embi, ithi le nceku, ithi ngiyicale la, ithi kepha weza nobamukele ithalente lalinye, wathi, "Nkosi, bengikwazi ukuthi ungumuntu olukhuni, uvuna lapho ungahlwanyelanga khona, ubuthe lapho ungafazanga khona. Ngesaba, ngaya ngalithukisa emhlabathini ithalente lakho, bheka nakhu okwakho." Amen, bazalwane. Iqhubeke-ke ithi le ncwadi lana kuyo le ncwadi, ithi ku-41, ngizokwazi ukuchaza kahle, ithi khona iyakuthi kwabangakwesokhohlo, "Dedani kimi nina baqalekisiwe, niye emlilweni ophakade olungiselwe uSathane nezingelosi zakhe." Usho la inkosi kulaba abaqamba imanga. Uthi-ke 42 Ngokuba ngangilambile, aningiphanga ukudla, ngangomile, aningiphuzisanga, ngangingumfokazi, aningingenisanga, ngihambaze, aningembathisanga, ngigula, ngisentolongweni, aningihambanga. Sengichaze-ke, bazalwane, abantu bayeka amanga. Inkosi uJesu ithi uthatha imali yakho, nceku embi, uyifake emgodini. Ibuye ithi la, ngokuba ngangilambile, aningiphanga ukudla. Abantu banalo mkhuba wokuthi umuntu uma egula bangaye bombona ukuze bazobona iy'dingo zakhe ukuthi uyakudinga ukudla na. Number two, ngangomile, aningiphuzisanga amanzi. Niyazi bazalwane, umuntu ogulayo uyalamba, faneke anakekelwe, aphuzwe amanzi. Abakwenzi lokho umuntu asaphila, babhizi kakhulu ukuthi beze kodwa bafuna ukungena ku-program. And then ithi-ke ngangingumfokazi, aningingenisanga. Nikhumbule-ke bazalwane ukuthi uma umuntu agula, abanye abantu banale nkulumo yokuthi, "Hey, siyasaba thina, lo muntu lo usegula kakhulu." Bazenze uNkulunkulu, bathi uzofa. Uba umfokazi kubo ngoba abangeni, abamngenisi abanye, abanye abafuni nokumamukela, bathi uzonakekelwa ubani. Amen. Bese achubeka inkosi uJesu athi, ngihambaze aningimbathisanga. Umuntu uma egula bazalwane, uyambathiswa, uyagezwa, agqokise, ambathiswe. Amen bazalwane. Uthola ukuthi ngesinye isikhathi abanye abantu sebayamsaba umuntu uyagula, nasey'bhedlela sekahambaze bazalwane akambathiswa. Nikhona, nimele ukuthi afe nizoqamba amanga. Amen. Nikhona abazalwane abanganamahloni, nimele ukuthi umuntu afe, ningambathisi, ningamfidi. Athi-ke ngigula, ngangigula ngisetolongweni. Niyazi ukugula umuntu kuyamkhonfayina, kuyambopha, kumfaka ejele, akakhoni ukuya lana la athanda khona, akakhoni ukwenza niks. Aniyi ukumbona gula, aniyi uboshiwe, animboni, ni-too busy, animhambeli. Lithi iBhayibheli aningahambanga, aningihambeli, animhambeli lo muntu, kodwa uzomangala umuntu nakafa. Abaqamba imanga, lithi iBhayibheli izinja ezinganamahloni, abaqamba imanga bazofika lo muntu sekafile, sekwenziwa kuya-renovate-wa, kwenziwa izinto ezinhle, kwenzelwa umuntu afile into abangazange bamenzele yona aphila. Nabaqeda lapho bayoma ku-program, abanye bayothenga iy'mpahla, mabaqeda baqambe amanga. Siye sibone iy'moto ezinhle sezifika ukuthi awu kanti lo muntu ubeney'hlobo, uMalinga ubeney'hlobo ezinemoto ezinhle, kodwa lesi sikhathi asaphila bezingamvakasheli. Uzuma afuna ukungena ku-program, umuntu oqalekiswe uJesu, kusho uJesu inkosi ithi uqalekiswe umuntu owenza lezo zinto, ongumqambimanga. Thi ngifunde ngesiNgisi, ngiyashiseka. Let me read it in English. I'm burning. Jesus here, Matthew 25, Matthew 25, verse, I said verse, Matthew 25, I said verse 25, but let me read it from 24 so that I can be able to explain it. Verse 24. Then the servant who had received 1,000 coins came in and said, Sir, I know you are a hard man. You reap harvest where you did not sow, and you gather crops where you did not scatter. See, I was afraid, so I went off and hid your money in the ground. Look, here what belongs to you. Instead of helping a person when he's still alive or she's still alive, you will help that person when she's dead. You take your money, you put it, you take the money you should have given this person, help this person, you put it in the ground. She doesn't see, he doesn't see what your intention was. You did not do while he was alive, but when a person is dying, you spend money like you're putting money in the grave. Verse 41. Now Jesus says, then he will say to those on his left, away from me, you that are under God's curse, away to the eternal fire which has been prepared for the devil and his angels. 42. I was hungry, but you will not feed me. I was hungry, you will not feed me. But when I'm dead, you spend money. I was thirsty, but you would not give me a drink. You didn't even bother to come and give me a tap water. But when I'm dead, you buy bottled water. You fool. I was hungry, but you would not feed me. Thirsty, but you will not give me a drink. 43. I was a stranger, but you will not welcome me in your home. I was a stranger, but you will not welcome me in your home. You know, when people are sick, maybe they want to bring a sick person to your home because of other commitments, maybe for a day or two, but you will say, no, I was not there. I will not be there, because you don't welcome the sick person. But when that person dies, you were the first, you want to be in a program to say something good, but you did not. You shame, you are not ashamed to lie. I was a stranger, but you will not welcome me in your homes. Naked, but you will not clothe me. Some people, you know, sickness make people sick sometimes. And it sometimes affects their brains. They walk naked and they need to be dressed. But you say, I'm afraid. Leave that person alone instead. Stop lying. You did not clothe that person when he was naked. But you will not clothe me. I was sick and in prison. Remember, sickness in prison a person. You did not go. You were too busy to go and see that sick person. But when that person dies, you spend your money, you buy expensive clothes, you buy blankets to cover the expensive, and I don't know how stupid people are. You buy expensive coffin and you buy expensive blanket to cover the coffin. But that person did not even have a new blanket for over years. When he was sick, you did not cover him or her with that blanket, but you'll cover the coffin. You stupid fool. You waste God's time in a funeral programs. That's sick, man. That is sick. Now Jesus says, he is making a parable. I was a stranger, but you will not welcome me in your homes. Naked, but you will not clothe me. I was sick and in prison, but you will not take care of me. You didn't take care of that person, but when the person dies, you want to look good. Verse 44, that's Matthew 20. That's Matthew 24. We started verse 24 and we read 24 and 25. Now we skip to 40 to 44. 44. Then they will answer him, when, Lord, did we ever see you hungry or thirsty or stranger or naked or sick or in prison and will not help you? 45. The king will reply, I tell you, whenever you refuse to help one of these least important ones, you refused to help me. That's what people do. When a person dies, they become holy. They do extraordinary thing for a dead person that dead person doesn't see. That is why I call the program in funerals liars. Let's go to what it should be done. Let's go to 2 Timothy chapter 4. 2 Timothy chapter 4, verse 1 to 5. This is the command from our apostle. So should the command from the book I've just read you, John chapter 5. Listen carefully, so that when you sit down, you'll be able to compare these verses, these scriptures, John chapter 5 from verse 24 to 29, and 2 Timothy chapter 4, verse 1 to 5. It reads as follows. 2 Timothy chapter 4, verse 1. In the presence of God and of Christ Jesus, who will judge the living and the dead? Who will judge the living and the dead? And because he is coming to rule as king, I solemnly urge you, verse 2, to preach the message, to insist upon proclaiming it whether the time is right or not. To preach the message, to insist upon proclaiming whether the time is right or not, to convince, reproach, and encourage as you teach with all patience. Even in funerals, instead of this program which wastes his time. Jesus said we must preach his words. Even the dead will hear his words. Here the Paul says to preach the message, to insist upon proclaiming it, whether the time is right or not, to convince, reproach, and encourage as you teach with all patience. Verse 3. The time will come when people will not listen to sound doctrine, but will follow their own desires and will collect for themselves more and more teachers who will tell them what they are itching to hear. Our first book, Job, from 13, Job chapter 21, From 13 to 15, they say they don't want the will of God. Now the time will come when one of the relatives who doesn't want God will go and hire and pay. Paul says in Titus chapter 1, I think verse 10 and 11, there are preachers who preach wrong things, who destroy families for the sake of making money. Now the time will come when they will go and hire preachers who will come and say what they tell them to say good things about a dead person when they knew exactly that person didn't believe in God. But they will go for the shameful sake of making money. The pastors will speak about a bad person, will speak about that person as if it was a saint person. Now the apostle says in this 2 Timothy chapter 4, verse 3, the time will come when people will not listen to sound doctrine, but will follow their own desires and will collect for themselves more and more teachers who will tell them what they are itching to hear. 4. They will turn away from listening to the truth and give their attention to legends. These legends is the programs. The program, funeral programs are legends. They speak, I'll read to you now. They speak about legends story. 5. But you must keep control of yourself in all circumstances. Endure suffering to do work of a preacher of the good news and perform your whole duty as a servant of God. Let me go straight to what I've been saying to you, that they must not pay attention to the legends. Let me go quick to 1 Timothy chapter 1 Timothy in chapter 1, 3 and 4. I want you warning against false teaching. That's 1 Timothy chapter 3. I'm just speaking about legend. I want you to stay in Ephesus, just as I urged you when I was on my way to Macedonia. Some people there are teaching false doctrines, and you must order them to stop. Verse 4. Tell them to give up those legends and those long lists of ancestors, which only produce arguments. They do not serve God's plans. God's plan, which is known by faith. They stand with the program. They teach. Paul says to tell them to give up those legends and those long lists of ancestors. Praise God. Praise the Lord Jesus Christ. I'm happy with the scriptures. They speak things like they are. People lie, waste time with these programs, these nonsensical programs. They waste valuable time. Amen. In isiZulu, 2 Timothy chapter 4. In isiZulu, 2 Timothy chapter 4, verse 1 to 5. NgesiZulu bazalwane, ngiyaqinisa phambi kukaNkulunkulu noKristu Jesu oyakwahlulela abaphilayo nabafileyo nangokubonakala kwakhe nombuso wakhe. Ngithi, verse 2, shumayela izwi. Shumayela izwi, uqinise noma kuyisikhathi noma kungesiso, noma kusemngcwabeni noma kusemduduzweni noma kusemshadweni, shumayela izwi noma kuyisikhathi noma kungesiso. Yekela imilando yabantu engeke kusize ngalutho yamanga. Amen bazalwane. Shumayela izwi, uqinise noma kuyisikhathi noma kungesiso. Sola, ukhuze, uyalo ngakho konke ukubekezela nokufundisa. Verse 3. Ngokuba kuya kuba khona isikhathi abangayikuvuma ngaso isifundiso esiphilayo, kepha ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Bayothenga abafundisi bakhulume ngalo muntu omubi engiqale ngaye kuJobe chapter 21. Ithi ababi baphilelani baze babe badala. Ku-13 to 15 ithi abasiboni isizathu sokuthi bakhonze uNkulunkulu, bayozuzani babakhonze uNkulunkulu. Kodwa uma bafele or kufe bona nalaba ababaziyo kube bangamfuni uNkulunkulu, bayobafunela abafundisi. Faneke bangcwatshwe njengamakholwa, nabaceda bame lapha ku-program bakhulume amanga. Uqalekisiwe uSathane ndini okhuluma amanga, umosha isikhathi sezwi, ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu. Uthi-ke ngokuba kuya kuba khona isikhathi abangayikuvuma ngaso isifundiso esiphilayo, kepha ngokwezinkanuko zabo bayakuzibuthela abafundisi njengokubatshwa kwezindlebe zabo. Bafulathelise izindlebe zabo eqinisweni, baphambukele ezinganekwaneni. Verse 5. Kepha wena qonda ezintweni zonke, ubekezele ekuhluphekeni, wenze umsebenzi womvangeli, ufeze ukukhonza kwakho. Ifunani iprogram? Ngoba kufanele kufundwe nje ukuthi wazalwaphi, wazalwa nini, wazalelwaphi, uma ngabe isidingo sikhona, kubhaliwe kufundwe ukuthi wazalelwaphi. Ngoba kubuhlungu mzalwane uthole ukuthi kume umuntu onamanga. Le ndoda efile, ngizoyenza umfanekiso ngendoda ibihamba nalo mngani wayo, ijola naye, uze unamava esandlebe eceleni. Umama uhleli lapha ulalele umngani wendoda yakhe bekayizulisa ikhuluma amanga. Ithi ubelungile awuthanda umndeni wakhe kanti ubefeba. Amen bazalwane. Enye into uJesu naye isho wathi uyisinengiso esime endaweni engafanele, amanyala encithakalo. Kukhona nalabafundisi abadakwayo bazalwane, amen. Uma azosukuma mhlawumbe ufike na-late esifeni, and then bese asukume bathi hhayi, asho amagama amabili amathathu asukume. Uma ufuna ukubona the awful horror, amanyala encithakalo, athi hey, uyabona lo mama olele la ubeyikholwa kanti kufa indoda. Angeke nikhone ukusukuma nimkhuze lo muntu ngoba usephakathi nendawo. Amanyala encithakalo. Amen bazalwane. Njengoba ngifunde-ke ukuthi uPawulu-ke bafulethisa izindebe zabo eqinisweni baphambukela ezinganekwaneni. Ngifuna ukuthi ngifunde ngesipidi First Timothy chapter 1 kuverse 3 4. Uthi uPawulu kuTimotheo, njengoba ngakutshela mhla ngiya eMakedoniya ukuthi wohlala e-Efesu ukuze uyale abathile ngokuthi bangafundisi okwahlukileyo. Verse 4. Futhi banganaki izinganekwane nezindaba zolibo lokuzalana ezingapheliyo. Yi-program ke leyo bazalwane, angazi nangabe ufuna ngi-explain-e ngenye indlela, angeke. Uthi futhi banganaki izinganekwane nezindaba zolibo lokuzalana ezingapheliyo, ezibanga ukuphikisana noba ziqhuba isimiso sikaNkulunkulu esisekukholweni. Ngenza njalo namanje. Kuye kuyinganekwane, iprogram inganekwane bazalwane, imosha isikhathi sezwi. Amen. Iprogram inganekwane imosha isikhathi sezwi bazalwane. Ake nivuleleni izwi ezifeni, nivuleleni izwi indawo. Izwi linganikwa even ne-1 hour incane. Izwi kufanele ukuthi uma ngabe umngcwabo uyothatha 2 hours, izwi linike 1 hour 30 minutes. Bazophenduka abantu, bazombulelwa inkosi uJesu, bazambulelwa uNkulunkulu abantu, ngoba emasontweni abo abantu bayarojwa, barojwa izwi. Kufundwa imibhedesho emngcwabeni. Imibhedesho ibhalwe ubani? Ngoba ibhalwa ngoNkulunkulu. Abantu bakhetha into ejabulisa bona. Amen. Asiyeni ke, let's go to Isaiah. Isaiah chapter 6. Isaiah chapter 6. I want to read you Isaiah chapter 6 so that you can understand what miracle God can do when people are sitting calmly in sorrowful state. What can happen if we preach the word of God? Isaiah chapter 6. It reads as follows. You must listen. I'm talking about the programs here in the funerals and what should be done exactly. Isaiah 6 says, in the year that King Uzziah died, in the year that King Uzziah died, this is, death has something in it. I saw the Lord. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord. Some people in funerals may repent because Jesus says they will hear his voice. And if you listen to Jesus' voice, God will open your heart. You will repent. But if we tell people legends, stories, liar, we lie. Hmm? Amen. Let me read it again. Isaiah 6. In the year that King Uzziah died, I saw the Lord. He was sitting on his throne, high and exalted, and his robe filled the whole temple. Imagine, we preach the Lord. We preach the Lord Jesus Christ in the presence of God in a funeral, because God is always where there is a sorrowful state. God is there. But if we preach legends, when will people repent? Amen. In isiZulu. In isiZulu, Isaiah chapter 6. Isaiah chapter 6 verse 1. Ngomnyaka wokufa kwenkosi uUziya, ngabona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi esiphezulu nesiphakemeyo, umsilo wengubo yakhe ugcwalisa ithempeli. Ngokufa komuntu, njengoba uJesu esho nompostoli esho, ashumayela izwi noma kuyisikhathi noma kungesiso, solo ukhuze uyale. Bazombona uNkulunkulu ngokufa komuntu abanye abazalwane, ngoba ukufa kuyenza abantu bahlale bazole, bahlale phansi balalele. Yisi isikhathi uJohane uthi umbhabhadisi, phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele. Kukhona umuntu obona amanyala enziwa abafundisi la ngaphandle nasemasontweni, athi mina ngeke ungibone esontweni. Kodwa loyo muntu uma kufa umuntu afelwe, ithuba lakhe ukuthi ashunyayelwe izwi, hhayi kudlalwe, abone into nasesifeni ayibone emasontweni bazalwane. Uzophenduka ngoba uthi la u-Isaya ngokufa kwenkosi uUziya ngambona uJehova ehlezi esihlalweni sakhe sobukhosi esiphezulu nesiphakemeyo, umsilo wengubo yakhe ugcwalisa ithempeli. uNkulunkulu la khona khona usizi ukhona, ngoba uwuNkulunkulu wey'nhliziyo. Uma sidlala ngama-program angasisizi lutho, anamanga ama-program, simosha isikhathi bazalwane. Abantu ngeke baphenduke, uNkulunkulu ngeke ehlulele umuntu, uyohlulela thina. Amen. Incwadi ke eyokugcina bazalwane, ngigcina nje isikhathi, isambulo. Revelation chapter 21. I'm happy if I will finish exactly within the time. Yeah. Revelation chapter 21, verses 8 and 27. Now, this is about people who lie. Now it reads as follows, Revelation chapter 21. But cowards, traitors, perverts, murderers, the immoral, those who practice magic, those who worship idols, and all liars. The place for them is the lake burning with fire and sulfur, which is the second death. Cowards, traitors, perverts, murderers, the immoral, those who practice magic, those who worship idols, and all liars. The place for them is the lake burning with fire and sulfur, which is the second death. People who lie. All and all liars. all liars who lie in funeral programs. The place for them is the lake burning with fire and sulfur. Sizulu. Sambulo 21. No. Let me finish Sambulo, Revelation. Let me finish. Sorry, let me finish 8 and 27. 27. But nothing that is impure will enter the city, nor anyone who does shameful things or tells lies. Only those whose names are written in the Lamb's book of the living will enter the city, which means the kingdom of God. Amen. But nothing that is impure will enter the city, nor anyone who does shameful things or tells lies. Only those whose names are written in the Lamb's book of the living will enter the city. Amen. This is still a Revelation 21, verse 8 and 27 in isiZulu. In isiZulu, Isambulo 21, verse 8. Ithi-ke Isambulo 20, 21 verse 8, kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe nabo bonke abaqamba amanga kuma-program nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli, okungukufa kwesibili. Bazalwane, uNkulunkulu akadlali, akeneke uqamba amanga ey'feni. Umuntu ufa agule aze ayofa, ningezi ukuzombona, ningamenzeli niks. Nakafile nizoqamba amanga, nizospenda, nicabanga ukuthi nichaza bani. Amen, bazalwane. Bonke-ke abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo nesibabuli, okungukufa kwesibili. Isambulo 21 verse 8. Verse 27, akusoze kwangena lutho olungcolileyo kuwo, nowenza amanyala namanga kuphela, owenza amanyala namanga kuphela balotshwe encwadini yokuphila yeWundlu. Umuntu ocamba amanga, mzalwane, angeke angene embusweni kaNkulunkulu. Umuntu ocamba amanga, ithi akusoze kwangena lutho olungcolileyo kuwo umuzi kaNkulunkulu, nowenza amanyala namanga kuphela balotshwe encwadini yokuphila yeWundlu. Qaphela, bazalwane. Stop lying in funeral, stop lying in funeral programs. God will punish liars. If Jesus says cursed are liars, don't lie. Let the word of God be preached in every funerals. That's all. Give time, enough time in funerals. Give enough time for the word of God. Nikani isikhathi esanele izwi likaNkulunkulu, abantu bazophenduka. Uthi uIsaya, ngambona uJehova ngokufa kwenkosi uZiya. Musa wenkosi ube nani. Grace of our Lord be with you all. Amen.